kobuso bakho, Baba wethu ongcwele. Sizofuna inhliziyo yakho, uNkulunkulu wethu. Sizofuna ukuhlakanipha kwakho, uNkulunkulu wethu othembekile. Sizofuna ukulunga kwakho nezindlela zakho, uNkulunkulu wethu ophilayo. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Silekeleleke Baba wethu onamandla wonke. Sisahlezi Baba wethu ongcwele phambi kobuso bakho. Sithe wathalala uNkulunkulu wethu ngoba singenalo elinye ithemba ngaphandle kwakho egameni elinamandla lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. We pray that you grace us, Baba wethu ongcwele, with enlightenment egameni eliphilayo lenkosi yethu Jesu Kristu, not as the world enlightens but as heaven enlightens, egameni eliphilayo lenkosi yethu Jesu Kristu onamandla onke. Amen. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. Ngiyabingelela obaba bonke abakhona phakathi kwethu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, inceku zenkosi zonke, omama bonke, intombi, insizwa, uSunday school. Ngiyabingelela iworship team yonke ekhona egameni lenkosi yethu Jesu. Bingelele uMoya Ingcwele ekhona phakathi kwethu. Hallelujah. Hallelujah. Nikhona bazalwane? Hallelujah. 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 Oh Jesus. Hallelujah. Oh bazalwane. Sesikhona phambi kwenkosi. Hallelujah. Omi ngaphambili, igama lami ngiwuzoleka. Ngokwesigaba ngiwumama, ngiyakholwa ngisindisiwe, ngithethelelwe izono. Praise the Lord. Ngiyamthanda kakhulu uJesu. Namhlanje bazalwane kuthiwe angikhonze ibandla lenkosi. Praise the Lord. Enhlizweni yami bazalwane gcwele kakhulu kumsaba uNkulunkulu nokuthuthumela. Hallelujah. Ngiyacela ukuthi ungathi ungadlalela phansi egameni lika Jesu. Ngisabiswa ukuthi bazalwane kuke kwathi sikhuleka inkosi yakhuluma phakathi kwethu, yasikhumbuza ukuthi iyona eyakhayo. Washo njalo nje uNkulunkulu, wathi uye owakhayo. Wathi uma nisebenza, sebenzani ngokwesaba. Ngashawa uvalo kakhulu bazalwane, kangangokuba standing here bazalwane ngibheke kuyo inkosi, ngiyafisa ukuthi inkosi ingilekelele ukuthi engakushongo ngingakusho, ngoba inkosi ithe sebenzani ngokwesaba. Hallelujah. Enhlizweni yami kwaba nento eba impressed ukuthi ubukhona bukaNkuluNkulu akufanele sibe casual in the presence of God, ngoba asikho in the presence of a human being or an ordinary being, but we are in the presence of God Almighty. Though we do not see uNkulunkulu ngamehlo ethu enyama, kodwa ngoba thina sivela ekukholweni siya ekukholweni, uNkulunkulu siyazi ukuthi ukhona in our midst. So whatever it is that we do, kufanele senze sazi ukuthi ukhona uNkulunkulu phakathi kwabantu. Therefore we cannot behave as if uNkulunkulu akekho phakathi kwethu. Hallelujah. Alibongwe igama lenkosi. I will not waste time bazalwane. Ngiyacela sivule incwadi kaJohn chapter 14. That will be the basis of my message bazalwane. Inkosi ngesikhathi ikhuluma lokhu bazalwane, yaqale yakhuluma nje kwaba into engazi ukuthi isihloko ithi the pattern of Christ, ipattern lika Kristu, kushuthi indlela uKristu enza ngayo. Alibongwe igama lenkosi. As the Lord continued, bazalwane, ukuchaza ukuthi uNkulunkulu ufuna ukuthini, kwayima ekuletha ukuthi yini into ebeyenziwa uKristu, uKristu ubenza kanjani, ngobani. Inkosi yaphinde yasho ukuthi ilokhu akufunayo uNkulunkulu from each and every one of us esigcwele kulendlu, esithi singabantwana bakaNkulunkulu, we are born again, siyamesaba uNkulunkulu. uNkulunkulu wants us to practice the life of Christ. Hallelujah, alibongwe igama lenkosi. Ngiyaxolisa abazalwane, I am not exciting at all. Hallelujah. And that is not my intention anyway, but I pray that the Lord asisize and increase our focus and attention egameni lika Jesu. Ngiyacela osetholile asifundele ngesiZulu incwadi kaJohn chapter 14 from verse 8 to 9. John chapter 14 verse 8 and 9. UFilipu wathi kuye, "Nkosi, sikhombise uyihlo kusanele." Verse 8 again. UFilipu wathi kuye, "Nkosi, sikhombise uyihlo kusanele." Verse 9. uJesu wathi kuye, "Isikhathi esingaka nginani, awukangazi Filipu na? Ongibonile mina ubonile uBaba. Usho kanjani ukuthi sikhombise uyihlo na?" Hallelujah. Philip said to him, "Lord, show us the Father, and it is sufficient for us." Jesus said to him, "Have I been with you so long, and yet you have not known me, Philip? He who has seen me has seen the Father. So how can you say, 'Show us the Father'?" Hallelujah. Inkosi ibekile leli lizwi enhlizweni yami. Uma inkosi ingiqaphelisa lona, ngaba nokudabuka enhlizweni yami, ngibuka ama verses angenhla lapho ukuthi uJesu wayesezohamba emhlabeni, esezoyikolengiswa esiphambanweni. Ila ayekhuluma khona ethi inhliziyo zenu mazingakhathazeki, kholwani ubaba, nikholwe nayimi. Ebese ethi ekhaya likaBaba la engiyakhona kunezindlu eziningi. Haleluya. Athi la engiyakhona nani futhi nizoza khona. Uthi angiyikuyonilungiselela, ukuba bengiyokunilungiselela bengizosho ukuthi ngisayoniprepare, kodwa izindlu sezikhona, but I have to go now so that uma ngihamba mina ngizonxusa ubaba ukuthi adedele umduduzi eze aze endaweni yami azoba nani. uJesu esekhulume lokhu, uPhilip umpostoli usiyaqhamuka ukuthi, "Nkosi, njengoba usuzohamba nje, sikhombise ubaba, sikhombise ubaba kusanele, sidele." uJesu uyadaba ukuthi, "Philip, I have been with you for so long. Isikhathi esingaka, Philip, ngihleli nani nginifundisa. Yethu wena manje uzothi angikukhombise ubaba. Uma umuntu ebone mina, umbonile ubaba." Jesus was grieved by his statements, Apostle Philip, because uJesu all his life was a life of sacrifice, was a life of submission. Hallelujah. Was a life of humbling. Throughout scripture in the New Testament, bazalwane, we read ukuthi uJesu, there is nothing that he did okwakuyintando yakhe, okwakuvela kuyena. Uthi uJesu, konke engikwenzayo yilokho engikubonile ubaba ekwenza. Engikukhulumayo yilokho engikuzwile ubaba ekukhuluma bese ngikhuluma kona. Uthi ne doctrine engiyiletha kunina akusiyi doctrine yami, kodwa isifundiso sika baba. That is why Jesus was grieved uma umpostoli ethi sikhombise ubaba. Ngamanye amazwi, uJesu mangabe ethi lo wabonile mina umbonile ubaba, kusho ukuthi uJesu is not just a representation of God on earth, kodwa uJesu is the full expression of an invisible God avele bonakala emhlabeni kuye uKristu Jesu. So when Philip was asking Jesus ukuthi sikhombise ubaba, uJesu uyadabuka ukuthi of all the sacrifice that I have made, kusho ukuthi angilikhonzanga kahle icebo likababa, because if you have a need to see the Father, yet you have saw me, kusho ukuthi angenzanga kahle. UJesu mangabe lalela umpostoli uPhilip ebuza ukuthi ecela ukuthi asivezelwe manje, yebo Jesu, sikuzwile, sikuzwile, siyibonile nezinto ozenzile, ucela ukuboniswa ubaba. uJesu, iresponse yakhe isivezela ukuthi uJesu wenza a spiritual diagnosis of the apostle Philip. Wakwazi ukumhlola in the spirit, wamdiagnose. Kwasikhombisa thina esabafundi beBhayibheli kulezi insuku ukuthi akusho lutho ukuba in close proximity with Jesus. uJesu ngaba seduze kwakho, ugudlane naye, akusho lutho ukuthi akhoma centimeter akhona phakathi kwenu nobabili, but Christ has to be revealed kumuntu. uKristu kumele ambulwe kumuntu ukuze angabe sabonala inxano lokumbona ubaba, ngoba uma uKristu esambuliwe kumuntu, ubaba is automatically revealed. Hallelujah. Kwi-statement sikaJesu in his response to umpostoli uPhilip, siyafunda, bazalwane, ukuthi in actual fact uJesu is the full revelation of the Father. Uma ngempela uKristu ambulwe kahle kumzalwane, uNkulunkulu the Father is fully revealed. Asikho isambulo esidlula leso isambulo ngoKristu Jesu, ngoba yonke into iqala kuKristu, iphelela kuKristu. There is no other way for us, bazalwane, to have access to God the Father unless we accept Jesus Christ, that he is the one who is given unto us, ukuthi ngaye sesinelungelo lokungena and interact with the Father. Kodwa ayikho enye indlela yokuthi simeke uKristu bese sifinyelela kubaba, kodwa indlela nguye uKristu. uJesu fully submitted intando yakhe kuNkulunkulu. Angithi njengoba sonke sila, njengoba ngiyilana nje, ngimile la, nginentando yami because I'm human. uNkulunkulu ungenzile kanjalo ukuthi each and every human being unentando yakhe. We all have our own free will. Hallelujah. uJesu ube nomqondo wakhe. wokuthi angacabanga into ebese yayenza njengalokhu yena ecabanga nanjengalokhu yena ebona kufanele. But he decided to yield his will, intando yakhe ayibeke phansi phambi kaNkulunkulu. Wathatha wakhe umqondo uJesu wawubeka phansi voluntarily. Wathatha eyakhe icharacter uJesu wayibeka phambi kaNkulunkulu, yaba yisacrifice. Hence uJesu, uMoya Engcwele was released to him without measure because he was fully submitted to God in will, in thought and in character. uNkulunkulu thina ngasathemba yini ngaleyo ndlela ukuthi asinike uMoya Engcwele ngokungenasilinganiso? Siyakwazi yini thina ukuyiphila lempilo ye total submission, total surrender? Hayi ukuthi uJesu ayikho into ayingakwazi ukuyenza ngokokwakhe, kwakukuningi angakwenza, but he decided to yield for our sake. It was not for his sake, bazalwane. It was not for his sake, it was not for his benefit ukuthi uJesu ahlupheke, athotshiswe up unto the point of death. Lisho njalo izwi lenkosi, lithi even the death unto the cross, not just an ordinary death, mhlawumbe ukufa okuhloniphekile, kodwa ukufa kokuthi ihlazo lakho libe sobala phambi kwabantu, ukufa kokuthi isoni sihlekise ngawo unamandla, ukuthi uma unamandla, uma uyindodana kaNkuluNkulu, ehlika lapho noma ubiza ingelosi. Even at that point Jesus submitted, even unto the death on the cross. Awu bazalwane, what kind of submission is this? I feel like I have not even begun to submit kuNkulunkulu uma ngibuka indlela uJesu asubmitha ngayo. There is only one passage in scripture la uJesu khona kuvela ukuthi, oh Nkosi yami, naye unayo intando, naye he is human. Though he is fully God, he is human. Ngiyakhumbula esensimini eGetsemane la akhuluma khona uJesu, wathi, "Uma kungenzeka, Baba, lesi sitsha asidlule." Wakhumbula ukuthi no, angisiyo umuntu wentando yami, ukudlula kwesitsha yiwill yami. Wathi kodwa, "Nonetheless, Father, not my will but yours." Ah bafethu, that is the only time in scripture la sizwa khona intando kaJesu, la e-expressa khona ukuthi ukuba kuya ngokwami ngabe lesi sitsha siyahlehliswa noma sisuswe, kodwa Nkosi, not my will, because he understood his assignment, ukuthi my assignment is not ukuthi ngizovela, kodwa khona umuntu engizomveza, kukhona umuntu akufanele azobonakala emhlabeni, akusile ukuzobonakala mina. Jesus submitted, bazalwane, to the point of death. Hallelujah, hallelujah. Uthi uJesu encwadini kaJohn chapter 6 verse 38, uthi, "Ngizile ngivele ezulwini, hayi ukuzokwenza intando yami, kodwa ukuzokwenza intando yalowo ongithumile." Okusho ukuthi asikaze siyibone intando kaJesu, kodwa intando ebidisplaywa uJesu intando kaNkuluNkulu the Father, the Adonai, the great I Am, the Ancient of Days. Uma sithi uJesu nothando, we have not seen his love, but we have seen the love of God fully expressed through the Son. Therefore we cannot say God is mean. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. In some scriptures uJesu uze athi nemsebenzi engiyenzayo akusiya yami kodwa yaloyo ngithumile. He even attributes ama miracles onke uJesu awenzile, uthi akusiwa wami lama miracles kodwa walowo ngithumile. uJesu delivered so many people from sicknesses, from diseases, from oppression, from false doctrines. uJesu mangabe ethi nalokho engikwenzile kwangesikho kwami kodwa kwalowo ngithumile, then God is revealed to us that he cares for us when we are sick. He cares for us when we are depressed. He cares for us when we are oppressed. God wants us to be liberated. Hallelujah. Praise the Lord. We cannot, bazalwane, in any given day disregard the Ancient of Days. Khona umhlabelelo ohlatshele kuthiwa uJehova wasemandulo usenguye nanamhlanje. That ancient Jehovah is the one who was expressed by Jesus Christ. He is the one who was revealed by Jesus. uNkulunkulu desires that kind of submission from us. Hallelujah. Ngifisa ukushisa kwempostoli uPaul, ngithi angisho bazalwane ukuthi mina myself sengiyibambile le pattern. Kodwa this is what I have decided. Ngiyazelula manje. Ngiyazelula manje. Hallelujah. Because uma kuwukuthi the sacrifice of one man, the submission of one man ikwazi ukuzuza isizi imphefumulo emngaka, how much more nami uma ngabe ngizongena ngibe unumber 2 kule room ye submission to this level? Kuyabiza. Hayi bazalwane, it is expensive. Kuyabiza ukusubmit. Praise the Lord. Abanye bethu sihluleka ngisho ukusubmit nje kwi leadership yethu nje e local churchini. Sihluleke nje, ubone siyahluleka, siyahluleka ukuthi ye ngiyahluleka. Imagine submitting to God. Hallelujah. Praise the Lord. Encwadini kaJohn chapter 4 verse 34 uthi uJesu, my food, ukudla kwami ukwenza intando yalowo ngithumile. Ukudla bazalwane akuyona into ekuthiwa hayi siyoze sidle ngeconvention elandelayo, njengoba sizophuma nje la ekhaya ngesonto, ukuthi siyoze sidle ngeconvention elandelayo. Siyadla each and every day. Siyadla ekuseni, sidle emini, sidle ntambama. Bavuka abanye bathi bayasnack ebusuku, bayahlafuna, bahlafuna, bavuke futhi ngey'ntatha kusa, athi umuntu othi ngishaye ikhofi elincane before ngiphume ngemsebenzini. Uma efika emsebenzini agovuze ama-Weet-Bix, ahlanganise, ahlanganise. Ngo-10 usenza isinkwa, ngo-1 usedla ilantshi, emini useyasnekha, ntambama futhi usedla isapha. Uthi uJesu-ke, mina kwami ukudla wami ama-snacks, eyami breakfast, eyami supper, ukwenza intando. Kusho ukuthi uJesu uma engayenzanga intando uyalamba. Uyazazi na ukuthi uma ngabe wena ungadlile khona izinto ezikhalayo leswini, khona izinto ezikwenza ukuthi ungakwazi ukuhlaliseka, ufune noma kwamamara okululana, uthi ukuluma, uthi ukunambitha, kuthi ukuthi dwe. Hallelujah. Imagine uma uJesu ethi mina kwami ukudla ukwenza intando yalowo ongithumileyo, kusho ukuthi ukwenza intando yaloyo othume uJesu into ya every day, into ya every hour. Praise the Lord. Hallelujah. Alibongwe igama lenkosi. Can I share bazalwane ukuthi what makes it possible for a person ukuthi akwazi ukusubmita nokuthoba to that level? Ngomthandazo. Angeke I promise you. uJesu who modeled the life of prayer in all passages of scripture. uJesu wayeshiya isixuku sisamfuna simbamba uJesu amunyuka uJesu esixukwini ayofuna uNkulunkulu. Hayi ngoba engamazi kodwa because kunalento ekufanele icindezelwe eyakhe intando. Abashiya abantu besamangela ukuthi what kind of teaching is this? Kuhlobo lini lokuhlakanipha lolu? Lo muntu siyamazi ubaba wakhe, siyazi kubo noma wakhe siyamazi, nabafowabo siyamazi. Pho lento ayikhulumayo uyithathaphi? Agijima uJesu aphume kubona besamangele, azothi inkosi hayi eyami intando kodwa eyakho. Ngoba kuyenzeka uma umile phambi kwabantu ubona ukuthi bayangithanda bayangizwa, kuyenzeka ukuthi isikhathi ugcina sewuvela wena ubona ukuthi awunangu umzozozo, uyabona ke nangu nangu. Hayi no, uJesu wayibalekela leyo into ngoba wayebona ubungozi bokuthi kuvele yena, ngoba that was not his assignment. His assignment was to reveal God the Father. His assignment was to reveal God the Father's love. Kuze kuthi nokade engamqondi uNkulunkulu embona njengomuntu ononya onolaka, azi ukuthi uNkulunkulu is a spirit. God does not tolerate sin. That is why enza indlela yokuthi isono kunganqotshwa kanjani amandla aso. Wenza iprovision ngoba uwuNkulunkulu. Even though ekuthanda, kodwa uma kukhona isono kuwe, God cannot look at you. He cannot even hear you. Lisho njalo izwi lithi uNkulunkulu akayizwi imikhuleko yenu ngenxa yezono zenu. And God made provision ngoKristu ukuthi ngiyabathanda laba, kodwa manje izono zabo zibenza ukuthi babe kude nami, nemkhuleko yabo ngingayizwa, kodwa phakathi kimi ngiyafuna ukuyizwa, kodwa ngoba ngiwuNkulunkulu ama principles ami athi angidili nesono. God made provision ngoJesu. Hallelujah. That proves to us ukuthi uNkulunkulu unothando, unuthando. Kuba wayenonya wayosibhubhisa, vele kwakusifanele. But because he loved us, he made a way for us at Calvary. Hallelujah. Praise the Lord. God is love. Hallelujah. Hallelujah. Someone say God is good. Say God is good. Hallelujah. Praise the Lord. Uthi uJesu encwadini kaJohn chapter 5 uverse 30 uthi I can do nothing by myself. Uthi nje akukho nokodwa engikwazi ukwenza mina ngokokwami. Anginawo amandla okwenza lutho. Kodwa konke engikwazi ukwenza kuyintando yalo ongithumile. Hallelujah. Kusho the Son of the living God uthi I cannot. Uthi nje I cannot on my own, I cannot. But that eningibona ngikwenza, it is the will of the one who has sent me. Hallelujah. Kuthi angithi awubuyele emuva ukhumbule ukuthi lo owakuthumayo uma uthunyiwe wathini kuwena, yini akuthuma yona. Are you still on your assignment now? Uma ubheka umsebenzi osuwenzile, usahamba ngokweprotocol oyinikeziwe yini? Izinto oyikhulumayo uzizwile yini ezisho loyo okuthumile? Izinto ozenzayo umbonile yini ezenza lo okuthumile? Indlela oyiphethe ngayo umbonile yini eyiphethe ngaleyo ndlela lo okuthumile? Hallelujah. Check umsebenzi wakho ukuthi lo msebenzi lo uyikona yini lokho engikuthunyiwe. Hallelujah. Because you have to report to the one who has sent you. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Nisaphila bazalwane. uNkulunkulu ufuna lokho bazalwane. That we fully submit. Uyazi ukuthi uma siya emthandazweni, we come before God in prayer bazalwane. Ake senze isibonelo, sithi sizile ukudla bese siya kuNkulunkulu. Uma ngabe si enterisha the presence of God, siyahlambuluka ngithi bazalwane. You cleanse your heart, uvume konke okwaziyo, umncenga uNkulunkulu akusize nakulokho ongakwazi. Uhlambulula ingqondo yakho phambi kaNkulunkulu, uhlambulula ulwimi lakho, uhlambulula umzimba wakho. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Before you declare ukuthi wena unguNkulunkulu, wena ungonamandla, wena ungongcwele, wena ungohlele embamagebhugebhu, usuhlambulukile. Ngesikhathi senza lokho, size sifinyelele emthandazweni othi, uNkulunkulu, mayenzeke intando yakho emhlabeni njengalokhu yenzeke ezulwini. Uze uthi, Inkosi, uthi ohlabelela intando emnandi ingeyakho Nkosi yami, uthi ngisondeze kuyo. When we do that and uNkulunkulu ebona the posture of your heart ukuthi inhliziyo echobozekile, ukusho lokhu with all humility and truth, abona the hunger in your spirit, uNkulunkulu uyahlephula entandweni yakho and trades amandla, abuyisa amandla. Usuke emthandazweni uzizwe usunamandla, uzizwe usekhona ukuhlakanipha okuncanyana okukhona. Akubheke uNkulunkulu, akubuke uNkulunkulu ukuhamba kwakho phambi kwakhe, sewuthola amandla amancane ngoba wena usubmithile kancane emthandazweni. Haleluya. Akubona uNkulunkulu ukuthi ngingamthemba yini ngamanye amandla lo. But you cannot receive any power from God unless you live a lifestyle of prayer. Ulingisa uJesu. Lithi izwi lenkosi, uJesu wayebuya avuke ekuseni kakhulu ilanga lingakaphumi. Yena atholakala esesentabeni ethandaza. Ngoba wayiphila impilo ye-submission engekho lula yokuthi unengqondo yakho ukwazi ukuzicabangela, kodwa uthi, "Not my thoughts, Nkosi, but your thoughts." Siyakusho kube ngathi into emnandi ukuthi ukuba uKristu kulesimo konje, uJesu bezokwenza njani? Ugcine futhi unganakanga ukuthi inkosi beyizokwenza njani, wenze ngalendlela obona ngayo. But Jesus made it his lifestyle ukuthi every day I will seek the Father, I will submit my will, I will submit into ethandwa yimina, I will submit ukukhuluma kwami, I will submit okwami ukucabanga. Praise Jesus. Hallelujah. Uma ngabe bazalwane siyiphila impilo yomthandazo, siya emthandazweni lokhu kwangempela nenhliziyo ekwiposture e-right that is pleasing unto God, ngesikhathi siletha yethu intando, ngiyakuphinda lokhu bazalwane, uNkulunkulu uthela amandla kamoya. Uphinde ulethe yakhe intando, uNkulunkulu angeza amandla kamoya. Uphinde ulethe yakhe intando, uNkulunkulu engeza amandla. So in the place of prayer, it is a place of trading. We trade with God in the place of prayer. We trade our will, God grants power. We trade our thoughts, God grants. Hey, ingakho izwi lenkosi lithi konke okuhle, konke okungcwele, konke okubongekayo, lokho hlinzani ngakho. Asikwazi ukucabanga konke okuhle, asikwazi ukucabanga konke okungcwele, asikwazi ukucabanga konke okubongekayo unless we are fully submitted to the place of prayer, where we submit our dirty thoughts to God and God grants us ama-thoughts aphilayo engqondweni yethu. That is why we are able to defeat amanye ama-battles engqondweni. When the devil attacks the mind, then we have power in the mind because our minds are submitted to God in prayer. Hallelujah. Praise the Lord. Impilo yomthandazo, bazalwane, akusiyo nje into yabantu nje abayithandela uNkulunkulu nje, abantu nje abayikholelwayo, kodwa impilo yomthandazo, awubazalwane, angazi kabenze iaccounting, kuthiwa yini mengabe kutrade, abazalwane, abantu beaccounting, kuthiwa yini la ufika u-investe khona into bese kuthiwa unama shares amangaka? Ngazi kubizwa ngani. Hallelujah. But it is an economic platform. Yeah, yes, hallelujah. It is a spiritual economic platform ngoba emthandazweni asitrade amadola kodwa sitrade intando. Hallelujah. Sitrade ngengqondo yethu, ithi thathe Nkosi, ufuna ukucabanga lokho okuthandwa nguwe. Sitrade ngama desires enhliziyo yethu ukuthi mina ngokokwami bengizothi akuba ukuthi, kodwa uNkulunkulu, thatha Nkosi, give me your will. And the Lord deposits power, ipower evela kuNkulunkulu by the Spirit of God. Akuyona yokukhukhumala, sibe novolo, sibe novolo manje ukuthi mangabe ngihamba bese kuthiwa hlehlani, hlehlani, kuthiwa ushers, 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 ushers. But it is power to bring about change in the realm of humans. The power that God gives is power that enables us to have dominion over spirits emhlabeni. Uma ngabe sithandaza, we have different experiences, bazalwane. Angazi noma ukhona yini owakwathandaza wazibona noma wazizwa in the spirit walking into different dimensions in the spirit, kodwa uzwe ukuthi no man, the spirits that I'm walking amongst are not umoya kaNkulunkulu, they are other spirits, kodwa la nginamandla, nginegunya la, la I have authority to command and decree. Uzwe ukuthi no man, I'm walking among spirits, I'm in a different realm, but la angisiyona intwana la. Hallelujah. Umthandazo, bazalwane, angifuni ukuthi uyimfihlo, kodwa kunemfihlo emthandazweni. Yile ngiyichazayo ukuthi iyakwazi lemfihlo yomthandazo ukumsiza uJesu ukuthi aphile impilo yakhe yonke ethe phambi kukaNkulunkulu. Wangavela uJesu nangokuncane ngaphandle kwalapha ensimini, kodwa throughout his whole life kwavela uNkulunkulu, kwakhuluma uNkulunkulu, kwenza uNkulunkulu ngoKristu. Hallelujah. uJesu, bazalwane, ungukuphelela kukaNkulunkulu. Uqinisile yena ngempela uma ethi uma usungibonile mina, umbonile uBaba. Kusho ukuthi uma ugeje uJesu, there is no way you can meet the Father. Uthi uJesu, mina ngiyindlela to the Father, ngiyiqiniso elikwazi ukukuholela uze ufinyelela kuye uBaba. Athi ngiwukuphila to the Father. Impilo iphilayo ufuna kube impilo ekuKristu, because life in Christ will lead you to God the Father. Life in Christ will open your eyes ubone uNkulunkulu kuKristu. Uma uhamba ngoKristu oyindlela, you will see God the Father. Because uNkulunkulu uyambulwa kuyo indodana. Izwi lenkosi lithi akekho ongabona uNkulunkulu aphile. Do you understand what that means, bazalwane? God made a way for us to see him and still live. Huh? Izwi lithi akekho, no one can see God face to face and yet still live. That is why Jesus was grieved uma umpostoli ethi sikhombisa ubaba sidele kube kanye. Uthi, do you not understand ukuthi what the Father has done for you already? When umbonile ubaba, you have seen God the Father when you have seen me. Hallelujah. Praise the Lord. We are a generation that is privileged, bazalwane. It's just that mhlawumbe as understand ukuthi thina angazi noma kuthiwe uzelwe ne silver spoon emlomeni yini. We experience God for ourselves through Christ Jesus. We see God for ourselves through Christ Jesus. Hallelujah. Yazi namhlanje bekufanele umbonge uNkulunkulu ukuthi inkosi uyazi kahle kahle akukho ngempela inkosi akukho ongangenzelanga kona. Akukho Nkosi onganginikanga kona. Unginike uqobo lwakho. Awu bazalwane, unginike uqobo lakho Nkosi. Uhlala kimi nami ngihlala kuwe, wena wenza umsebenzi kimi. Hallelujah. We are graced by God. Ukuthi uNkulunkulu ubengayidela nje ayinike thina. Ayinike thina nje uNkulunkulu. Hallelujah. Ingakho izwi lenkosi lithi uJesu is Emmanuel. Lithi uJesu is Emmanuel. He is God within people. uNkulunkulu ephakathi kwabantu. May the Lord help us. Hallelujah. Praise the Lord. uJesu submitted himself fully kuNkulunkulu, even unto the point of death, bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Even unto the point of death. Uma izwi lenkosi lithi wazithoba phambi kaNkulunkulu kuze kube sekufeni, ukufa kwesiphambano, kusho ukuthi uJesu akazange asubmit kuNkulunkulu ngoba kuvuma. Hallelujah. uJesu akasubmithanga ngoba ku convenient, akasubmithanga ngoba kwenzeka, kodwa Jesus submitted even when it was inconvenient for him, to the point of death. La ezizwa khona eminyaniseke, eminyaniswa intando, but he still submitted. Why do you think uJesu wadabuka ecela abafundi abathize ukuthi wozani sihambeni siyokhuleka, esezwa ukuthi ihora lakhe lokuba phanyekwe emthini wohlazo selisondele? Wabancenga abafundi wathi wozani, wozani, waya nabo ensimini yaseGetsemane ngoba wayeza ukuthi ayingena intando manje iyangehlula, ibuhlungu kakhulu, it is inconvenient. Wathi uJesu, okay, thandazani la, mina ngizoya lapha ya ngiyokhuleka. Wabuya balele, wabancenga wathi kodwa beningeke nje nithandaze nami nje ihora, 1 hour, bafowethu? You know, when you read scripture, uJesu ngesikhathi ezokhetha abafundi bakhe, izwi lenkosi lithi uJesu wathandaza ubusuku bonke esentabeni. Lithi izwi lenkosi uJesu wahlala entabeni ubusuku bonke ethandaza. Uthandazela ukuthi uyokhetha abafundi, uyokhetha abantu, hayi ngokokubuka kwakhe ukuthi eyilona iyabome yethu uyayizwa lento engiyishoyo, lona une eye contact uyayizwa lento engisho. Wathandaza uJesu entabeni eyokhetha labantu abehluleka ukuma naye ihora nje ebuthakathakeni bakhe. Wayinxusa inhliziyo kaNkulunkulu ukuthi inkosi reveal to me laba benhliziyo yakho, ngingabakhethi ngokubuka kwamehlo ami, kodwa baba ngambulele inhliziyo yakho, ngikhombise lokho okubonwa amehlo akho ukuze nami ngizobona njengalokhu ubona. Lithi izwi lenkosi kwathi ekuseni uJesu kwayima ekhetha abafundi, because he invested his will, he invested his thoughts in prayer. uNkulunkulu traded that ngamandla so that azokhetha abantu who were able to carry lento uJesu ayeyithwele esuka naye ezulwini, wakwazi ukuyidlulisela kubantu benhliziyo kaNkulunkulu ababonwa uNkulunkulu kuqala before uJesu ababona. uJesu mayeseGetsemane uyathandaza, lithi izwi lenkosi waze waphuma izithukuthuku zegazi, for us to understand ukuthi intando kaNkuluNkulu ebivalelwe kuJesu eyiphila. Aw, thina we have not, bazalwane, to the point of blood, but Jesus Christ has. Yingakho equalified uJesu to be our advocate before God, because he was tested as a human being and he overcame. Uma ekhuluma uJesu e-intercede for us before the Father, uNkulunkulu is well pleased. Praise the Lord. Hallelujah. Ngiyakholwa ukuthi ngikhulumile konke inkosi ebifuna ukuthi ngikukhulume. Uma ngingadlula la ngabe sengiyikhulumela nje okwami bazalwane. But inkosi ebithe ngikusho ukuthi uJesu uyikho konke ongakudinga. Ey bafowethu, uma uthi umuntu othanda uNkulunkulu, namathela kuJesu. Uma uthi umuntu okholwayo onezambulo ezinkulu, imbulekelwa uJesu. Uma kuwukuthi wena umuntu owaziyo, mazi uJesu. Bazalwane, uma kukhona nje into okwazi ukuyenza, akube uJesu. Uthi I can do Jesus. Uma kukhona into okwazi ukuyikhuluma, khuluma uKristu, ngoba uKristu uma ukhuluma yena ayikho into ezokuphambanisa noNkulunkulu, ngoba uKristu akukho akukhulumile obekuvela kuye, kodwa konke akukhulumile bekuvela kuNkulunkulu. Ngiyacela uBablangwe eze ngaphambili ezothandaza, enze nje lokho inkosi ethaka kwenza. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Oh.